uphile uphushe uphumelele kama ku-passed down i-challenge of league. Ilamba sesikuphela kusongothela ekuseni ka-5 ntambama nakhona bomlandeli ukuthi sesile namba WhatsApp ungithumela ama-SMS angifonele WhatsApp uyangifonela direct straight from 9 ka-5 ntambama from Monday to Friday kuphela. Sunday ngisesontweni sibekwa Greenland Majola 5625. Igama lami nguThobekile Magwazi. Ngicela ukuza kube ngifowethu ongasekethi ngivakashele ethi ngivakashele ehamba ney'ngane ezimbili zabafana kwase kuba nelinye iphupho likama enzela utshwala esitobhile sehla kusona naye akasekho. So la iphupho sizolibheka elikamama owenza utshwala kuphi emenzele emgwaqweni. Lelo kuqala it's obvious ukuthi uthe ubevakashela futhi just a visitation lo isidalwa ayikho into esikhalo evezwa yilo kuqala lokuqala ngalolu nje uthe uvakashele, that's all. Then the second one umama wenzela utshwala kuphi emgwaqweni, umama akasekho emhlabeni. So naku singakusho number 1 ngokwesintu uma uphupha umuntu ongasekho uphawu singathana njengoluhluma ephisa utshwala emgwaqweni ngoba lokho kuyisikhumbuzo ukuthi ngenzeka umufi ufuna nimenzele ukuhamba. 2 omunye sibeka kanjena-ke kwesinye isikhathi uma uphupha umufi nomuntu obase kuwuphawu esingathana njengoluhluma ephisa utshwala emgwaqweni olusho ukuthi kungenzeka umufi usengakabuyiswa ekhaya futhi uyafuna ukuthi enzelwe ukuhamba. 3 omunye angayibeka kanje kuyenzeka uma uphupha umuntu ongasekho ube uphawu oluhle uma ephisa utshwala emgwaqweni osolukhomba ukuthi kungenzeka nakuba ekhalela ukwenzela ukuhamba umufi kodwa usengaphandle komuzi. Kusho ukuthi la kufanele elungiselwe ebuyiswe ebese enzelwa ini lokuhamba. Siyabonga besibheka la umuntu enza utshwala kodwa ebenzela ngaphandle komuzi ebenzela esigameni ebenzela emgwaqweni. Sho umuntu ngenza kusazulu sesigameni sengakabuyiswa. Siyabonga. Siweni phansi namatulu